Yes sis. Le ntombi enhle kanje emhlophe ethe kwa eyapi. Wathothi inyoka ke le. Ayikwazi ukuthi ngahlala yodwa eduze kwetaba ivele ihlale nje. Awuthi ngicheck. Hayi bo. Wazi wangilindisa. Kodwa uhlele isikhathi esingaka? Sawubona. Njani? Ngiyaphila. Uphila nami ngahlala phansi. Kodwa kade ngilindile yini bekubemezela? Bengimamezela? Oh, hayi ngimamezeleke lapha erank. Oh, siwazi renke wena ngapha. Hayi, kulungile. Hayi ngiyayazi, ngiyayazi irank, ngiyayazi rank hawu. Uyaphila? Ngiyaphila. Kodwa ke wasuba mncane kangaka nje, awusafani nalapha. Ethumbeni nakuma video lokwaposta TikTok. TikTok? Imaseli nje ngisalibona. Oh. Bese igwedla sale uyishoot. Hayi phela ngisuke ngenzela nje ukuthi yabo. Nanama filter ke kayakwenza ukuthi ube ngathi uthe ukuba mkhudlwana yabo. Ngiyabona nebala impela kusafana. Linjani? Leli lami linjani? Hayi lithi nje ubuya manje kanti lapha usuke nje. Ngathi light nyani. Hayi mhlambe nano hlobo lefoni esuke ngisebenzisa ngenzeka ukuthi nomthelelo omkhulu naye. Ngiyabonga ngiyathola. Cha umfezo. Ngiyabonga. Ngiqhamuka nje lapha ngitshena nje ukuthi hayi inyoka yamanzi. Hawu lutho nje. Hawu. Hey. Azongiflashisa. Uhlalele nje ngiyadlala vele phela ulinde mina. Ngizama ukucheck kodwa kade ngilindile nkosiyami. Peace. Ilanga nje sevela ngishisa. Nkosiyami. Awuphethe nane umbrella ke. Ayilindiswa nje kangaka intombazane. Ya khona kuyi-turn off kodwa phela sizothini ngoba sizaliqala lolu thando. Hayi kodwa ngizusufile. Sengikhona. Hayibo. Yini? Manje kwangena imessage wangathi uyangibhalela? Ngiyakubhalela. Ne message ithi ungaserenke. Useduzana? Mina? Hayi. Oh, hayi. Be network. Lo ngibhalela leso sikhathi ndlula serenke cabanga. Network inama delays iyahlupha kule ndawo yazo yona. Yabo. Yabonga. Hayi yazi baby angizokuba nesikhathi kahle kahle. Isikhathi sami sobancane nginawe ngiyaxolisa ukusho lokho. Kahle kahle khona la kufanele ngidlulele khona. Hawu, ubuthe nje soba nesikhathi sonke namhlanje. Ya, angithi manje ngithathe ngasho ngathi ngize ngala yabo. Lezi ndawo enga manje bavele bathi ke bona angodlula kwagogo. Yebo gogo lezo zinto lezo bangithuma khona. Manje lento le ingena isikhathi sami nawe ke manje yebo lonto. Yazi angiyazi lento le angizazi ngiphilelani kahle kahle mangizohloshwa ngakho yabo. Yeah. Hayi ngiyabona. Kodwa ke lezi zinto besikhulume ngazo ukuthi sizozenza ngibona sesizenza namhlanje. Iziphi izinto zona? Lezi besikhulume ngazo ukuthi sizozenza. Ngiyaye ngathanda nje ukwenza zonke izinto ngosuku lokuqala umuntu ngithandana naye ngade ngiyombona. Hawu ngobani manje? Akuvumi nje angazi yini. Nanokuthi phela ke umuntu intombazane yakwenje umele nje ezinye izinto. Cha ngithanda yazi ukuthi ucabanga leyo ndlela. Kahle kahle kusuku la namhlanje usuku lethu angithi. Ndawo uhlezi ngibona TikTok. Kuye kuthi nje kuwe ngaphakathi uma ngabe ubona laba bathi labana bengifuna kangaka ngisho phela ukuthi ngithini yabo. Phela kuyaye kube nesikhwele nje. Ngiyabe nesikhwele. Cabanga ke leso sikhwele sakho. Buka nje ngikhona ngingowakho ngiphambi kwakho. Hawu come on. Yabo leyo nto. Lalela. Asambe nisokwenza zonke izinto. Sambeni hawu. Sambeni. Kade ngangifuna hawu. Uzobuya manje hawu sambeni boss.
engakusho nje ngathi ngiyabonga kakhulu sithando sami yezo. Ngijabulile ukuba nawe nijabulile. Yabonakala ngisho ebusweni. Ya hayi sengiyahamba-ke njengoba ngishilo ngathi bengithunyiwe ngaphesheya ya ngizoba live TikTok sobonana khona ngiyakuthanda. Bye. Albo. Sawubona. Yebo. Hawu, yini ndaba? Khona into e-wrong yini oyibonayo I'm sorry nje ngoba phela ngiyabingelela. Oh, hayi lutho. Are you sure? Oh, okay. Cha ungixolele nawe ukuthi nje ngibambezeleke yabo leyo nto le. Manje transport yangapha ngakini ibuye ibe nama delays yabo into kanjalo. Hey, ngaze ngajabula ukubona yazi nje ngangifisa ukuthi nje ngithole ihug for the first time emveni ukuthi kade sicommunicate enkundleni zokuxhumana isikhathi eside kangaka. Hawu, nale hug nje. Yabona. Indaba right babe? Yeah, ngi-right. Kodwa-ke bese ngicabanga ukuhamba. Sesiside lesi sikhathi ngikulindile. Ngifika nje. Hawu, ngikulinde isikhathi eside nje. Ungafiki. Sebezobe ngithithise nesekhaya. Kade ngihambile. Hawu, ngoba phela bengithi besikhulumile nje ukuthi soba nesikhathi esikahle ndawonye. So uyahamba. Hayi singaphinde sihlele futhi esinye isikhathi ukuthi sibe ndawonye. Hawu, awukahle bheke ungayisho kanjani le nto leyo sengihambe ngisuka le empangeni ngize ngizofika lana. Jike futhi nje uzonginikeza nje iminute elilodwa nawe. Inkinga ngizogaxela ekhaya. Ngingasathanga baby nje. Kade ngihambile. Awusithanda sami. Sengicela ukuhamba senzo. Awusithanda sami kanjalo nje. Sithanda sami. Hayi, sesokhuluma kahle efonini. Baby kanjani? Man, ilizwi baby. Hawu sithanda sami. Hawu ngingasathanga nje mbibi.